Ushiye abhala incwadi obulala umkakhe ejozini waqeda naye wazibulala ngokuzilengisa. Ngibingelele wengane zakwethu, phinde futhi-ke namukela kuyona i-channel ehamba phambili. Elami igama nguveze ngokuthi ngakho malo bathi ila sibona amagumede. Mangabe usemusha ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment no-like no-share. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu, usathukile namanje umphakathi wasemzinyeni esigodini sasezinhlabeni ejozini kulandela isigameko esenzeke kule ndawo la khona owesilisa abulele khona umkakhe ngokumshaya ngesando, njengoba-ke kuyisona esithole endlini sinegazi. Maqede naye wazibulala ngokuzilengisa, nokuvela ukuthi lo wesilisa ubeyokhokha ilobolo kubo kwalo wesifazane ngoDisemba. Ukhansela kule ndawo kuwa-10, ukhansela uGumede, uthi wahamba wafika endaweni yesigameko nebala wamtholelele phansi owesifazane nowesilisa lenga, wabe sefonela amaphoyisa kanye nalaba-ke abaqaphi batakula izidumbu. Ukhansela landisa nabezindaba uthe endlini-ke bekunezidumbu ezibili khona bathola incwadi ebeke embhedeni nokusola ukuthi-ke ibhalwe ngowesilisa. Incwadi kuthiwa-ke beyicela ukuxola emndenini yomibili, yaphinde yaveza ukuthi konke lokhu kudala uthando lwabo. Kubika ukuthi lezi zithandane zihambisa izingane zathi ayolala kagogo wayo, nokube sekwenzeka lesigameko ebusuku kanti ngenxa yokuthi-ke bebebodwa baze bathola ngakusasa ngabo-12 emini sebeshonile. Ukhansela uGumede usigxeke kakhulu lesi sigameko, wathi kuningi okwenzakalayo uthandweni, notheka abantu besilisa bahlala isikhathi eside nenxeba baze bagcine bethatha izinqumo ezingezinhle. Wabe senxusa ukuthi makukhona okungaphethe kahle abakhuluma ukuze izigameko ezifana nalezi zigwemeke. Ngane zakwethu, izona indaba ezihamba phambili esinibikela zona namhlanje. Laphana okwenzeka isiga esibuhlungu ohlobo olumangazayo la khona owesilisa uthatha isandu walimaza owesifazane washona, wasephethe ukuthi naye azilengise. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula? Hlala comment section ke ngizwe uthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngila-sponsor ngiphuma kanjena, kodwa ngiyathembisa ngiyabuya nezindaba ezilandelayo kuvidiyo elandelayo. Okwakho ukusubscribe niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.